Uyaze nini lento? Yaze nini? Lento kade mina ngayazi le. Uphoma ungabatsheli ngani? Ngitshele ba umsebenzi wami. Sekumsebenzi wami. Into ekufuze ngabe yenziwa abantu engabe bayenze kufanele yenziwe mina. Umsebenzi kaba kanti lo. Ngazongisanganela nini emakhanda nini. Nala amakhamereni ngakhahlela yonke lento iphumelele eminyango ngoba nengigulele. Nawe ngiyakuzwa ukuthi nawe okay ngiyakuzwa uthini kodwa ngokuthi mina nawe azizala mama wethu kodwa asikho isidingo sokuthi unayi proof manje nakho ukuthi ngiyangitshengisa wena uyaculiseka Ngibingelele ngiphinde ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV. I am uMlangeni uMagasela. Sibiziwe ke la njengeBlack Life TV. Sibiza umndeni wakwaNjali. Ngibizwa uMbali noOlwethu. Bathe kukhona nje okungahambi kahle ekhaya. Njengoba nazi ukuthi yena isihloko sesiqopho sethu sihlezi sikhuluma izinto zomndeni. La kuthiwa izinkinga zomndeni. Sifuna ukuzozwa ukuthi emndenini yini abafuna ukuthi sibasize ngayo njengeBlack Life TV. Sanibingelela ngiyanamukela kwiBlack Life TV. Mbali noOlwethu ninjani? Ngicela nibingelele umbukeli lapha weBlack Life TV and introduce yourselves. Nizisho ukuthi nobani njengoba nisibize la ekhaya nisibizeleni. Sanibona igama lami nguMbali kaJali. So ngoba sesibiza iBlack Life so sidlala nobhuti Sport 3 mina siswami Olwethu nobhuti wami kwamanje akekho yini ngingangena nomnini la. Sinimizela ukuthi sisho ukuthi asikho right la ekhaya ubhuti wethu uyasihlumeza amebuya ubuye edakiwe njalo ngaso sonke isikhathi asithuke ngeinhlamba so nasisikhathele. So that's why sinibize nini. Okay. Dinga usizo kahle kahle. Mhlawumbe khona imini ngimdala. Okay. Uqale nini ubhuti womhlufu? Seyisikhathi ngana. Emva kokushona nje kwama waqala washintshela waqala ngena kutshwala mingena kutshwala abuye late emsebenzini asithuke sishayela icapha konke nje lokhu yakwenza uaffect kanti ninga nasekhaya iyafunda. Futhi nje unokusiphekisa ngenkani uyashama ngabe singaphekanga. Ubhuti uyasebenza? Uyasebenza. Uyena ondlala ekhaya? Okay, azikho ezinye ihlobo mhlawumbe nike nakhuluma nazo ngalolu daba. Sike sikhulume nabo kodwa nje abangeneleli ngaleyo ndlela leyo. Mina uyanhlupha unihlupha ndlelani mhlawumbe ngaphandle ukuthi uyaniphekisa ngoba ngiyacabanga njengoba namantombazane vele umsebenzi wenu ukuthi niyapheka ezamantombazane eziyene umuntu osebenzayo. Nina yini nje mhlawumbe ubona ukuthi uyayenza kodwa nibona this is so inappropriate. Akayenzi nje ngendlela eright. Awahlamphele senze uthini? Mengisi ngiyageza lana noma ngenzani mhlawumbe kodwa nje engizodinga ukuthi ngibe private uzongena yena edakiwe alunguze avula amawindi athi wenzani lana even ngisho ngilele because mingilala ngifaka amapijama uzobe ngibhotapota ngimbuza ukuthi wenzani athi hayi sorry agcine imvala kodwa nje lento uyijwayele ukuyenza akagcine kuyena nami uyangithinta and nje kusiyami. I'm sorry, don't cry. So yazi lento iyangithusa kakhulu njengoba benithinta na utshela umndeni isitila nilithola usizo njengoba senithi anibize thina mhlawumbe sizoza ukuthi yini enza ukuthi abehave ngalendlela sinithola usizo esinganitholela lona. Mhlawumbe khona la ngathi nikhuluma naye enganizwa nini because kuyafana mesitshela ayihlobo zethu akukho vele uzwano nabo akaze kodwa andlwengule mhlawumbe enze into ekanjalo. Alale nani akaze azalale nani phela nje ulebe mina ukuthi mhlawumbe niyageza ninqunu alunguza sibuke abe sipotapotoza umthethise uyaxolisa aphuma ahambe aphinde buye edakiwe asithuke ngeinhlambi asifuna simhambele la ekhaya kodwa sazi nawo phela thina ubhuti wethu akekho la mase siyaphuma singayapi. Nizalo bani noma nizalo mama oyedwa nje nonke noba u3? Yebo uzalo mama oyedwa. Ubaba oyedwa futhi. Yo inzima ke le ndaba nibukeli nawe yezwa kodwa ke ngoba thina mase sikhona thina beBlack Life TV senza show sizama ukuthola usizo singathola ake sithama ukuthola ubhuti sibone ukuthi yena uzohlapha sichazela ukuthi yini emenza ukuthi abehave kanje ngoba sisi nje wabelichaza udaba labo lona lunzima futhi most especially mezohlanganisa nokuthi nje kube khona nezinto zokuthintana ingenza amantombazane yena uyaphuza uyasebenza omunye wabo futhi uyafunda ngicasi lento ingenza idamage enkulu most especially kulo futhi lo ofundayo. However ngicela ukuthi singasimosha isikhathi ake sizama ukuthola ubhuti ngoba kuthiwa khona la ngaphandle azaba ukuthi i-team ingisondezele yena sizwe ngaye ukuthi yini emenza ukuthi abehave kanje. I just pray ukuthi simfice engaphuzile namhlanje. Bengicabanga uphuzile namhlanje? Hayi so ebalisa nje.
kumele bebalise Belokhu ebalisa nje. Ebala amasenti akhe ngathi malana namhlanje. so akaphuzile. Akaphuzile. Asithandazeni-ke uma ukuthi thina njenge-Black Life TV siyanisiza nifisa nje yiliphi usizo nilidinga kakhulu from us ngaphandle ukuthi sikhulume naye mhlawumbe yini enye nicabanga ukuthi singanisiza ngayo ningamxolela mengasathi ucela uxolo ngekuphinde kwenzeke ningaphinde nizizwe niphephile meniqhubeka nihlala naye ya yena ukumxolela singamxolela because akekho umuntu esingathembela kuyena Futhi akayena umuntu omubi. Oh. Yeah, akayena. inkinga nje mekaphuza utshwala ngazo bekhona into evele ibuye kuyena nje vele kubhede kusho ukuthi inkinga amanzi amponjwana yebo njengoba usuyizwele-ke nawe mbukeli we-Black Life TV azama ukuthola ubhuti isizwe-ke na from the horse's mouth ukuthi lento ayenzayo usuke ethathelaphi mhlawumbe yena uzosichazela kabanzi okwamanje asibuye Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala phinde ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV am uMlangeni Magasela ohlelweni oluthi izinkinga zomndeni njengoba kade sengichazile ukuthi simenyiwe lapha sibiziwe in fact la kaJali ukuthi sizoxazulula izinkinga zakhona ngoba ayi ubhuti ngathi akenzi kahle kodwa ke angifuni ukuthi konke kuqhamuke kumina njengomlangeni Magasela ngifuna ukuzwa ngabo ngoba sesikwazile ukuthi as i-Black Life TV sikwazi ukuthola ubhuti usekhona ke khona la ngicela ukubingelela ngikwamukele kwi-Black Life TV bhuti wami unjani Yebo ngiyaphila sesinjani. ngiyaphila ubhuti uba igama lakhe Igama lami mina ngisibongiseni ngakaJali Sibongo. okay uyabazi labo sisabaphambi kwethu Ya ngiyabazi odadewethu laba ngamazi. ehe ni related kanjani nzalo mama yethu baba yethu Yebo sisibami nje impela yebo sisibami. okay kunodaba abazanalo la usisi bakho alungabaphathi kahle so thina njengoba sila njenge-Black Life TV size ngoba sinohlelo luthi izinkinga zomndeni khona laba ngaphathekile kahle bafuna nje ukuthi sihlambululekani kuhlanjululekani mhlawumbe bachaze ukuthi yini le baphatha ka mhlawumbe nawe uhlambuluka ukuthi yini enze mhlawumbe ukuthi wenze ezinye izinto abayichazile kodwa ke angifuni ukuthi kube mina oyikhulumayo umbali uzoyiqala nje uDoba ukuthi yini engakuphathi kahle enze ubhuti wakho sisi yebo Ndenzo ubhuti wami lana maybe emsebenzini uzobuya njalo edakiwe athuke inhlamba angene la ashaya icapha angene nesenganeni anganayithinte nami mhlawumbe mengibhizi ngiyageza uzohamba ebelunguza enza yonke lento asithandi and yonke aso sonke isikhathi wenza into eyodwa hlezi semkhuzi manje sizathi sokungcono mhlawumbe ningafike nisize khona la ukuthi elingakhulukazi nikhuluma naye enganizwa because sina akasizwa nhlobo nje bhuti uyamuzwa sesitheni Abasangane laba emakhanda. uhlezi vele ezokhuluma kanje uma usuthi ukhuluma naye kahle uzokhuluma kanje kuyafana nje Mina ngisanganela nabo. ayikho into esikusanganela yona because vele kongaso sonke isikhathi uzokhuluma kanje usithuke ngaso zonke izinhlambi ufuna ukubuka ngathi la kuyiqiniso bhuti lokho Akukho nokodwa ukuqinisela kwabakushoyo. awukazi nje awuphuzi nhlobo Ngiyaphuza utshwala. awukazi ufike la ungene mhlawumbe usisegeza ubathinte ngendlela engekho right Nginokufika phela begeza kodwa ngeke phela ngangena endlini makuphoqa ukuthi ngene endlini fa ngene endlini. kodwa usisi wakho methi uyageza ubona ukuthi right njengoba semingaka ikhulile uvela ungene nje methi uyageza Ubani? usisi wakho megeza ethi uyageza ubona ukuthi right yini ukuthi megeza wena ungavela ungene Cha usisi wami akukho right ukuthi ngene geza usisi wami. pho Angikwazi nje lokho enikhuluma ngakho mina. uyakwazi ngoba vele ngeke phela vele uvume kubona because ushaya amahloni akho kodwa nje wena uyakwenza lokho ngisathi ngisabuza olethu Imapha amahloni ngishaya. angazi ngakodwa lokho uyakwenza wena vele masuku udakiwe la wenza into zakho la ufike la endlini ushama yonke into wena ufuna kubuke wena Basilela ufika lapho uzosihlalisa lapha ngendlela engekho right. Senifika la manje senifika namakhamera nje. Ngiyakazi nikhulume nami leyo nto leyo. sike sikhulume lokho wena ukuthini ngoba sesicela sicela uhlale phansi nawe Nike nikhulume nami ngithini? So ikhuluma kanjani nawe bhuti because siyakusaba. Niyangisaba. Siyakusaba bhuti. Nawe uyangisaba. Hayi siyakusaba. Nawe uyangisaba. ngepha singakusabona vele njalo wena Kamera manje ni expect ukuthi mina ngithini manje njengoba senifika namakhamera manje la kusekhaya mina ngeke ngize ngizwe ngani mina la bona kubona yini ngize kubo ngitshele mina bona kubona yini emakubo ethi nabo uthe wena usisi bakho lapho nzalo mama wethu nobaba wethu akubona yini bona kubo yazi ngabe ngiyafisa kube kuthiwa mama saphila nami ngiyafisa Ngathi sifisa kanjalo. bhuti kuyiqiniso lokho abakushoyo yebo noma cha
yini ekwenza ukuthi wenze lezo zinto kosisi bakho fanele ngabe yaba-protector njengomuntu wesilisa? Ngithe ekuqaleni osisibami akubona osisibami laba. Kanjani manje waphela thina nawe noma sizalo mama yethu because when uyawazi nawe lokho. Nami yangidida phela ufike kwathi osisi bakho bazali umakho nobaba bakho manje akusibona abakini. Shuthi la nibize mina la ngoba ngifuna ukuzojaja mina njengomuntu. Mina ngiqondile ukukujaja but ngithi mina ngixolisa ngiqondile ukujaja ngifuna ukuthi sizame ukuthi sixazulule le ndaba ukuze osisi bafile safe mebe nawe kubo nabo ngoba nabi kubo njenganawo. Shuthi babize nina banibizele namakhamera ukuthi nina nizocindezela mina ngendlela. Hayi ukuthi socindezela. Ucindezela khona yona ayi socindezela. Sifuna ukuthi uyeke le ndlela oziphatha ngayo but asithandi si right ngayo. Cela usiphathise kosisi bakho. Angithandi yazi ukukhuluma imfihlo eziningi ngabe kuthiwa manje fuza ngabe ziyaphuma manje. Ngisho ngathi uyayikhuluma lezo imfihlo lezo kodwa lento osukuyenza kuthina ayikho right. Anginayo usisi mina. Kulungile noma uthi ngoba wena ngokwakho kodwa yena mina nazizalo mama yethu. uchaza ukuthini ukuthi awunawo sisi? Akubona abasekhaya lapha. Kusukela nini? Kusukela nje ekuzalweni kwabo nasekuzalweni kwami. Sikuzwa ngawe ke phela lokho because into siyaziyo uma isitshela yona noma ukuthi nasinganzani ndawo wena phela ukwazi lokho usitshela manje. So ke pho sonke isikhathi bungasitshela ingane. Mhlawumbe ufuna ukungibona mhlawumbe. So ke pho lesikhathi bungasitshela ingane. Ufuna ukungibona Uyokusipheka nje phambi kwabantu. Sengazusipheka nje. Ngicela wena ungakhulumi. Uchaza ukuthini ukuthi ufuna ukubonakala ukuthi unjani? Cha ukuthi angifuni ukugcinela ukuzigcina sengazi ukuthi mhlawumbe njengamanje ufune ngizigcine sengiveze ikhanda lami noma sengigcine sengikhipha izinto ezinkulu. Anibona Ingoba vele ujwayele ukwenza vele lokho. Lokho kuhlaza bakho ujwayele vele ukwenza. Yabona namhlanje angiphuzile namhlanje mina. Yabona lento engizoyikhuluma manje noma lento engingayisho kuwena ngiyazi ingagcina ikuxegisa manje izigcinisa ukwenza ucabanga ngenye indlela. Ngoba njengamanje wena uyitshela ukuthi wena uyilento iyona noma njengamanje ucabanga ukuthi indlela okhuluma ngayo nje ukubona labantu laba phambi kwamakhamera. Mina ngingakhuluma manje into manje ngixegisa ibhathi. Yini le? Kanti ningantuna le ngalo ngakwazi ukukhulumisa yona because nawe ngithi ngibacela usicela bezelani la ekhaya. Ngithi phela ngifuna soxazula leyo nto le engaphakathi kwenu. Mana beze kuphi? Ngithi beze la ekhaya. Ekhaya laba. Ekhaya lesonke. Ekhaya no. Ekhaya lesonke sinawe. Angiyena wakini mina. Ku prove up lokho kutshengise phela yabona nje kwalento eyenzeka izolo. Kwalento eyenzeka izolo, lento eyenzeka izolo. Ngikubukile nje kwayizolo. Wenza nje lento eyenzile wacabanga ukuthi mhlambe mina yabo nje mina angifuni uze ngicine sengiveza ikhanda lami ngendaba yenu mina. Manje phela lokho okay ngiyakuzwa ukuthi uthini. Lokho phela kuveze phela. Khona ngcono nesisazi ukuthi asibona abakini kodwa yosithisa ngale ndlela esithisa ngayo. Ulebe uyiphinda lento uthi ikhanda lakhe liphi ikhanda lakhe le lokuthi ungene begeza? Unjena vele. Unjakayi vele ufuna ukuyiveza. Amantombazane niyazi ukuthi ngiyawathanda ngithi. Vele phezulu washintshanisa. Kwamanye amantombazane. Osisi bakho. Osisi baba. Bakho. Awushongo wena ufika la ukuthi osisi bakho lapha. Niyeza njengoba phela neza namakhamera nina nenzela ukuthi mhlambe nendlela yena understand nina. Indaba phela understand. Understand ini yona. Indaba kufanele kube ijoko lami manje yonke lento kufanele kube umthwalo wami manje yonke lento le. Asikaze nje sisho njalo. Wena lokho okushoyo ngomlomo wakho kuprove phela khona sizokwazi asibona abakini sokuxoxa ngawo. Thathela ukuthi asibona othi ngeke ngamdlungula phakathi kwenu. Hambe manje. Uthi ukuthathela ukuthi asibona osisi bakho. Ngeke ngamdlungula phakathi kwenu. Asaze kodwa indlela siphatha ngayo ayikho right. Kuphi khona? La ekhaya, isekhaya phela nala. Sexual harassment. Asisanganeli. Ungasho nje sekusanganeli. Ikhona iproof yokuthi ngeke ngakuthinta ngaka. Uhlezi usitha nani ningane nje iyasho siyakuthinta. Ngento eshuwa nina sekukhona iproof yalokho. Msakazi ungigulela nina. Asikhuleli. Kusekhaya. Asikhuleli nala esekhaya. La into engizoyenza yabo nje bese nifike nala makhamereni nifike nawo. Nizophuma nawo. Akhoma thina akukho la siyandawo esekhaya la ngesitshelo wena. Kunye neauthority enganenza niphume. Ngobani? Ningazongisanganela. Asikusanganeli wena usisanganelayo asindawo. Ngicela ningikhuzela bona ngoba ngifuna ukugcina sengihluthuke lo moya. Mina ngicela ukukhuza wena indaba ulahle inganzama wakho. Ukuzenza ngendlela engafanele. Indaba ulahle inganza kini. Inganzama wakho nje lezi ngoba bakho. Indaba uthi akuzona inganzama wakho. Akuzona inganzama. Okay yini uthi akuzona? Sifuna ukwazi thina ukuthi indaba uthi akuzona inganzama wakho. Awusuke la. Kodwa simoshela isikhathi yazi. Sizosiza thina la ekhaya and nawe uzosizakala ngoba kwayona lento eyisho ukuthi awukazi ubadle ngule siyabona. Sizosiza la ekhaya but ningifice ngihlale la bengihlalele khona ngabizwa nina right
and lento ekhulunywa ngayo ngiyasho ukuthi angiyazi right and labantu enikhuluma ngabo ngiyasho futhi nabo ke sengiyasho into esuka ngaphakathi enhlizweni yami angibazi nabo. Hawu Kanjani namhlanje awusasazi? Okay, ngoba uthi wena awusazi. Ngalokho isiprove ukuthi awusazi ngobani. Because mina into engiyaziyo ukuzalwa kwami mina nje ngazi ukuthi ngikhona phambi kwakho. Nini ningazongisanganela Asisanganeli, ungasitshela sakusanganela. nami ngiyabuza indaba uthi uyaqinisekisa because lento ngiyakubona ukuthi khona la uyakhona ukuthi ababona abakini. Nasengihlale kaningi la ekhaya mina ngiyasebenza la ekhaya. Bondliwa yimina Bashilo mina ngithenga ukudla la Bashilo. ekhaya. Ngenza yonke. Kodwa phela ngokuthi uyasonda ungathathi advantage ukuthi kumele usihlumeze usithinte wena. But into engiphatha kabi nakho konke. Yazi nina nitshela into wrong. Ekufuneka mhlawumbe kuze ngigcine sengiveza ngenye indlela. Iveze mengukuthi lapha basekhaya nina. ayikho leyo nto. Indaba sonke lesikhathi ubungasitshela sonizositshela manje. Sithathelaphi? Shuthi ngiqonda umthetho abazali bami isikhathi esingaka mina yonke lento engiyaziyo ngiqonda umthetho ngazamanga anozongisanganela nemakhanda. Asikusanganeli ngaleyo nto eyikhulumayo. Lento engitshela yona awungayinaka. Ngalento eyikhulumayo phela siprovele. Ngiyakhumbula unje ngikhumbula athi ngitshela ukuthi nazala ndawoni ngoba phela udakiwe. Awusiyena usisi wami. Indaba usho Wena kanjani? ayikho into engayikhuluma nawe Hayi wena. kahle bhuti kahle. Ayikho into engayikhuluma nawe wena. Kanti Yabona nje ukuthi ayikho into Okay, engayikhuluma nawe. Okay. Wena nje ukhuluma kakhulu ngomlomo ngiyakwazi uhlezi kuthanga ngikhulume nawe kuthanga. Wo Sesithathu ngiphinde into wo eyodwa. wo wo. Kuthanga ngikhulume nawe. lento eyikhulumayo. Futhi akukhona Lento okubali. eyikhulumayo. Bali ehlisa umoya. Bhuti cela usichazele ukuthi indaba uthi osisi ababona abakini. Sifuna ukudlula kulolu daba manje. nami lento engifisa ukuyazi. Khona abantu efanele sibabize ufanele kwenzakaleni ukuze sazi ukuthi abona abakini. Kumele babizwe. Yini efanele yenzeke? Zikhona izinto la endlini 18. eziphathekayo ezishoyo ukuthi laba babona abasekhaya. Awilethe siyibona. Ayikho leyo nto. No akayilethe siyibona. Zizongisiza ngani nini? No sifuna ukwazi. Sokwazi Okay, mase nathi senilethile. kanjani. Khona sokwazi ukubatholela usizo phela manje ukuthi angeke beze behlala la ekhaya bengabona abakini Emva kwalokho ubahlukumeza. mina Sithathele bhuti sifuna ukubona. sanganela nemakhaya. Hey. Ayikho nje lento le uqamba amanga nje. Ngicabanga ukuthi ngiyadlala. Yathi ubhabhalazi wena. Ngicabanga ukuthi ngiyadlala. Qhubekani-ke phela nikhuluma ngithi mina ngumuntu ongasile ekhanda mina. Uyaze nini lento? Yaze nini? Lento kade mina ngayazi le. Uphoma ungabatsheli ngani? Ngitshele ba umsebenzi wami sekumsebenzi wami into ekufuze ngabenziwa abantu engabe bayenze kufuneka enziwe mina. Umsebenzi kaba kanti lo. Lento le vele. Ngazongisanganela nini emakhanda nini. Nala amakhamereni mina ngikhathela yonke lento iphumelele lamnyango ngoba nengigulele. Nawe Ngiyakuzwa ukuthi emakhanda uthini kunjani? nawe. Okay, ngiyakuzwa uthini. Kodwa ngokuthi mina nawe azizala mama wethu. Kodwa asikho isidingo sokuthi Suna proof manje. nakho ukuthi uyangitshengisa wena. Uyaculiseka. Ngizosho njalo phela ngoba phela ngeke ngiphike. Ungena ke endlini ugeza usuke uyaculiseka ngithi. Kodwa sikho phela awunayo i-right either way. Awunayo i-right ukuthi umthinte. Awunayo akayona intombi yakho. Akaze ngisho ukuthi ngangamthinta. Akayona kodwa intombi yakho angisavumelana. Intombi yami right but angakaze. Noma ngabe khona ke okwaziyo ke lokho uvezayo. Phawula phela nawe ngisathi ngikhuluma nobabili kanye nimemeza nobabili. Khuluma phela uPhawule nawe. Ngithini? Awusazi. Manje ukuthi abazali uma wakho nobaba wakho kusho usazi ukuthini? lutho manje wena. Ngithini? Khuluma kanti yini kanti nakhantani ngifihlela yona no two. Sekathi mina phela manje ukhuluma kakhulu. Ngenze into eyodwa ngoba senifike namakhamera namakamera lapha nichethi nongqeste nichethi nisile kunama ngithi ngoba ngibona ngathi ngiyahlanya mina ekhanda mina. Shuthi behavior yami yonke lento le. Yonke inondliwa yimina la ekhaya. Imina engisebenza ngaqala siphike lokho kodwa wena ngisho ukuthi ehlisa indlela owenza ngayo. Ya phela ngiyawufela nje njalo uhlezi udakiwe ngizoshaya wena wenza yonke lento ofuna ukuthi uyenza. Ngaphandle kokuthi manje ngize ngicine sengisukuma la kusukuma kwami la. Uzokwenza la usuku yenza usubujwayele bese ungaqali phela ukuyenza. Ngicela nonke. Ngone mhlawumbe manje ukuzoyenza phambi kwamakhamera bebone. Hayi kanjani? Cela ngihambeleni la ekhaya ngidlala. Asindawo. Yazi angidlali ngaleyo. Asindawo usuqula ke phela. But ngoba vele Ngoba kanti kwenzakala nikhuluma phela nawe khona ngizokwazi khuluma kwenzakalani. phela.
Phela nami musana ungitshela kanjena. Kwenzakalani Silalile kakodwa. yini? Kahle kahle Kakodwa. shithi mina. Kakodwa. Izini slima. Uthi Ngikuthembile kawadwa, sisi wami. kawadwa. Ngikuthembile. Nawazi kahle ubhuti wakho lo ngikuthembile. Sungaze ungenza islima. Angithi yabona ukuthi banenza ilima labantu. Kahle kahle islimi mina. Imina phela islimi sungaze ulale naye Ehlisa umoya ngoba mbali hlala phansi ehlisa umoya. Olethu kwalala nobhuti wakho. Bhuti kaba kulungise lokho. Cha phela nje behlela ekhaya wazi ukuthi kubo naye. Ukwazi kwakhe. Uyena lo wangidraga, Mina wazi ukuthi ngazini. Wangidraga lo. Wami ngiyena ubhuti wangidraga ngani? Wangidlela umuthi. Isikhathi singakanani? ayikho leyo nto. Wadla umuthi oyintombi. Wabona ngani ukuthi udla umuthi wena? Hayi, hawu. Ngikuthembe kanje Uyamthanda sungaze ubhuti wakho? ungenze njena. Mina ikhiteni ngibizele. Uyamthanda ubhuti wakho? Ngoba esixosha. Uyazi na ukuthi ngeke ngizikuxoshe la ekhaya. Uzowenza njani? Ngenza noma ngabe yini. Kahle kahle shithi inkinga shithi imini inkinga. But ngicela ukuvele Cha uliyeke lela bhuti. Cha phela yilokho esikwaziyo thina la ekhaya. Mingasabajali sonke. Sengiyayifaka nami. Bengithi nabakajali Uzothola kanjani naye ngoba phela ubhuti wakho? sohlala mangabe sihamba. So yenza iplan sobona kodwa ngeke ukwazi ukuthi uhlale naye ngeke ngikwazi ukushiye lana. Uzama ukunitholela usizo. Ufuna ukuhlala naye wena? Hayi ngeke ngizojola naye mina. Ngobani? Uzotshala kanjani nomuntu ongamthanda olwethu? Kwaphela uma washitshela ukuthi ubhuti wethu lona. Ayikho leyo nto, ayikho into sohamba mina nawe ngesihlale naye. Dala ke Uhlale nje olwethu, naye. ikephi lapho kwakudala khona? Mandulo. Akho manje Awukephi lana. lamandulo? Ngizojola naye kodwa ngihlale la ekhaya. Lokho engikwazi. Ayikho lento sohamba nawe. Ngeke usale nalomuntu ngizohamba nosisi Uzohamba wami. wedwa Ngizohamba naye. Ngeke asale la ekhaya. Kade ngishithi Ngiyakutshela ukuthi kodwa wethu ngiyasale la into ekhaya. ozoyenza nje wena uzohamba wedwa lo mnyango uzophuma. Angeke ngihambe manje ngisatshela wena. Ayisisi ngeke uzohamba. Yazi into ezokwenzakala ukusukuma kwami lo sofa ngishilo. Kunamakamereni nonke nizophuma nawo ngoba ayikho into eningibizela nizongisanganele ekhaya. Ngeke sihambe phela singathani Wena mingaxazulula usuyikhulumile inkinga yakho wathola ukuthi nobabili anibona abasekhaya. Okay sengiqoma inhliziyo yami ke. Nayo uqoma inhliziyo yakhe. Okay, ngicela ukubuza. Okay. Uma nobaba bashona usuneminyama ngakho wena? Mase ngimdala sengikhulile sengihlakaniphile sengikwazi. Ona lo nje kushona uma nobaba uyazi ukuthi abuwe. Bengikwazi lokho. Uyazi ukuthi kwenzakalani noma uzange usazi story. Bengazi ukuthi kwenzakalani. pho manje ubusifihlelela sonke isikhathi nasazi ukuthi sinesandawoni. Befuna ngitshele wena. Kumele usitshele phela nesisikhule sazi. Ngiyangisanganela nini emakhanda. Asikusanganeni because phela nesikhuluma kahle nawe wena wenza le attitude yakho. So wena nje Ngeke phela ngeke ngindawo mina ngeke ngitshele ukuthi ngephi. Isekhaya lana. Ngeke. Uyabona ukuthi ayikho right lento yenzayo. Usebenzisa ukuthi ababona bala ekhaya and le nto uyayigcina kuwena ihlala kuwena wedwa for yonke leminyaka ukuze wena ukwazi ukufeza into. Awunazo wena izintombi abakushela. Hayibo understand umuntu osilisa kusho ukuthini? Isilwane akawazi ukushela. Uma umuntu uphuma phela ngaphandle uhambe uyoshela. Okwafika kodwa nentombi ngaphandle intombi nje kwafika nayo intombi. Uma efika nawe uyayishaya. Intombi Uyayishaya uyazazi ngoba ethule nje uyazazi. wena still uthanda ubhuti wakhe efika nentombi la ekhaya. Akusakhulumeki manje akusakhulumeki. Ade ukhulume eqaleni ngoba phela sekuvela ukuthi niyajola nina suthula. Somdala uzosixoxa umuntu ethi sakhulu. Asindawo ekho umuntu uzositshotha sami nisisoya kuphi. Asindawo ke. Okay, it's fine. Lina nje ngihambele mina. Asambi ke Asindawo, inkinga le ndaba le yakho. ivele yangehla ngaphezulu bengakulindele konke ngiyaxolisa kakhulu ngizoxolisa kuwena nje imbali yabo indlela ozame ngayo ukuthi kutholakala usizo nokuthi ufuna ukusizakala kanti usisi wakho mhlambe naye futhi ngoba usayingane uzohamba isikhathi abone ukuthi lento asikho isidingo sokuthi ayenza ukwazi uthana nomuntu ngoba ekondla akwazi futhi ukuthana nomuntu ngoba nakho udinga ishelter zikhona ezinye indlela cela uthule ngikhulume mina Shuthi uyamyuza phela usisi wami. Shuthi uyamyuza phela vele. Ayikho nje inqumo zami. ungasasane ingane encane kanjena. Awukhulume nami awuye Asikho kumbali singane awukhulume kanje. nami awukhulume nami awuye kumbali manje inqumo zani Kuningi akwaziyo naye. Uyakwazi naye akwaziyo. Kanti kuphi lokho enikwaziyo nina lo2 mina engakwazi. ayikho into yaziyo engibanga yabo nje ayikho lento ayishoyo lo okokuqala ubhuti wakho
akanawo amanga angithi khona umqosi kathi umvumela phela manje indaba manje ngoba kade umvumela ukuthi nenza yonke into eniyenzayo kodwa lokho akumnikeza i-right or ilungelo lokuthi alale nawe or ube unkosikazi wakhe ngenye indlela uma ukuthi kufanele uthole usizo namba thina sangakwazi ukuthola usizo as-Black Life ney'ngane nisabancane kusafanele nifunde nihambe niyosebenza asikho isidingo sokuthi nje nibone ngathi ningahlala la ekhaya ngenxa yokuthi ubhuti uyanondla. Hayi ngoba mina shemani ngeke ngikwazi ukuhlala kwaye namhlanje uma ukuthi uthi abahambe bayahamba kulungile. Abahamba namhlanje-ke nizobona ukuthi sohamba so-2 kodwa kusalayo ngizobona ukuthi noba sohamba so-2 naye uyahamba Ngeke umbuze. uyahamba Uyahamba. asikho isidingo sokuthi uzombuza asikho isidingo sokuthi uzombuze uyahamba uhamba nini Uhamba namhlanje. uhamba nami sohamba Uhambe uhamba nathi. uzohamba nabo musuke ubumsabisa uzohamba uzohamba nabo nazongisanganele emakhanda asikusanganele Indlela okhuluma ngayo nozisi bakho. Nabanye abafana ngaphandle ukhuluma nje. abafana la bangaphandle kuyabasaba bona inkinga phela ithini. Yo, hey, uyizwele nami mbukeli we-Black Life TV le ithi ngaba nkulu ingazekeki. This one hayi kwamina I'm flabbergasted ngeke ngiyiseyinkulu. Akanokuthi ichaza ukuthini kodwa I am so flabbergasted at this point. Ukuthi ikhona into enje but ikhona ke njengoba niyibonela emndenini wakajali. Ubhuti sizozama ukuthola usizo thina sitholelo sisi bazohamba. Mawukuthi ubhuti ke becabanga ukuthi azoqhubeka abe nonkosikazi wamahala ithintele kusisi bakhe angiyaxolisa bhuti wami. Sesikuthathile lokho emandleni akho yezwa. Uqhubeke nempilo ngathi ungathola intombi ezokuthanda ihloniphe thina sesi out mbali siyahamba mfethu yabona nje namhlanje nilale la ekhaya Ngiyabonga yezwa olwethu akekho umuntu wesilisa one rights yezwa yokwenza noma yini ngoba nakhe ekondla yayizwa into engishoyo that is why ufunda wenza unyaka singakhe varsity manje yabona muqeda lapho uyafunda uzoyiqomela ngoba seku right wena usuzeza ukuthi usugood usungakwazi ukuthana nomunye then lo muntu wesisi uzobe usukwazi ukumnikeza umzimba wakho hayi umuntu okhule ubhuti wakho sezwana ithoba nje yonke lento uma usuyibuka kahle okokuqala nje into esoyenza sozama ukuthi sithole usizo bathole counseling bazama ukusizwakala because lento le igcineni izohamba bahante bekuhamba isikhathi so manje mina as umlangeni Magasela ngicabanga ukuhamba ngihambe nosisi bami angazi kwenzakalana I'm out sale kahle bhuti kwakho ngihamba nabo ngihamba nabo vele sohamba It's the Black Life TV